Inhliziyo yami ke bafowethu ijabule kakhulu njengoba ngizohlwithwa nje ngomhla ka-23 September. Umhlaba nje ububhubha, sengiyahamba singabahamba yothina akulomhlaba kepha sinekhaya ezulwini. Siyahamba ngikhuluma nje ngino-73 rand ebank. Ngizovukela kuwo nje kusasa, ngifuna ukuthi kube namabibi azosala azokwenza inhliziyo yami isale ngapha emhlabeni. Noma abasha bengaliphika igama lakhe kodwa mina ngizohamba ngiyahamba ngijabule ngendlela emangalisayo. Ngithi uyinkosi ephakemeyo, mbongeni ngiyahamba ngijabule bazalwane, ngijabule ngendlela eyisimanga. Ngiqeda konke okusemhlabeni, yabona nje ngidinga konke ebengingenakho, ngikuqedela konke kusasa nenginakho, ngiyabhubhisa ngoba siyahamba kepha ngale haleluya.